ngiyazi ukuthi kunomngcwabo kanje amazwi okududuza abalekile ukhona umfowethu phakathi wethu uPastor Sithembiso Zondo kunamagama nje ongajikijela abalekile unikeze umndeni wakwa Mpungose wakhuba nabakhona ubanikeze motivation. Amen. Amen. Angibingelele umndeni wonke ophakathi kwethu ngibona nabafundisi ngokwamahlelo wabo omama obaba umndeni wonke egameni lenkosi. Amen. Sibona nabasakazi abanye basokhosini abakhona ngiyasho ukuthi kulele iqhawe la umuntu omdala. Amen. Ngebhadi ke safundiswa ukwenza noma kanjani iminyango sibhede kodwa mase kushoniwe isilunge. Niyafuna ngikhulume nani? Niyafuna ngikhulume nani? Ngithi ngebhadi safundiswa ngizoba nje no 5 minutes ngizoze emhlanje senze noma kanjani iminyango bese mase kushoniwe isilunge asikwazi ukushaya izandla nje. Okay, ake sibonge okokuqala angibongele umfowethu ukhuzane la ngikubongele mfethu ayandile lento ukubona umndeni abantu abadala bekukhuluma kahle. Ngiyabongela nendoda engilande ngemoto le ikhulume kahle kakhulu. Ugogo umuntu omdala irole ayidlale kuwe ngicela ukhulume mfethu uyenze nakwabanye abantu uyenze emndenini umndeni ubamsani. Ngicela ukusho izinto ezo3 okokuqala ukuze ube nokuthula ipeace bekuhleba abantu imali ingekho izinto ayihambi kahle zihamba kahle ube nepeace enza lento ekuthiwa ukukholwa hayi lokho esikufundiswe esontweni uthi baba kanti ufuna ukuthi baba ngisa kuwe ufuna ukuthi ngizakuwe ucathi mawudonsa noNkulunkulu uzosa kanti yini ukukholwa kangaphelela ukukholwa ukukholwa ukuphendula lo mbuzo osemhlani wakho uthi usize ba ningizwela bethi okay nansi imfihlo umuntu omdala la ushiye emhlabeni na 88 years iuniverse noNkulunkulu weuniverse uNkulunkulu wangampela wayefuna ukukhula abazukulu kuze kukhule nalo yamzukulu loye eminye yeminyaka kade isindela ubengayisindela ukuthi ungcono khona abantu akade yihlo kubo. Amen. Angiphindi ubona ukuthi mawuhola u2000 ongekho qala zinganya kamakhelwane egqoka isikhinjana esidabukile sesikole nje akidli ungakudli lutho uma uthi kodwa kusemanga ke ngithenge lesa sikhinjana sika 49 rand ukubheka kuyisalukwazana ongenawo utamathisana ungangenzi into enkulu into encane uyothi mhla udrive imoto noma usetaxini isizoginqika uNkulunkulu angayisindisela ukuthi ukholwa kakhulu ayisindisele labantu abaphila ngawe. Ukholwa kona ukwazi amavesi amaningi. Wena wazi uAbraham, wazi unkosikazi wakho uSara, wazi izaninzi intombi, wazi ngishinganye esancinza ukuthi kwakubani kodwa unenhliziyo embi. Kholwa phendula lo mbuzo semhlani wakho ukuthi osukwini namhlanje ukuthi uJesu ngangilambile nangangilethela ukudla ngangigodola nangangigqokisa ngangisejele nangangihambela Nkosi walamba nini wagodola nini waboshwa nini uthi ngiqinisile ngithi kini enikwenza kulaba abancinyane nikwenzile kumina uqobo 3 minutes okugcina yindaba makushoniwe ezabantu abansundu kungashonwa manje ngo3 umuntu ngabo 6 usengcwatshiwe why isihlangane kanje sizokwenzani la why ula uzokwenza njoba sila usesibukweni kwimira yokuthi siyababongela osotobe obabusibiya abazali baba basekho noma ubhlungu sikubongele kuba mangibuka la ngibukisa kwasaba uma esisiya 80 sesilele kanje engabe ngiyokwenza njani njoba uhlela kanje sibuza into eyi1 kumzali wakho omshiye ngemuva ubaba umana yonke into ithi noma ubuka abacula labenza yonke into uma uthi hey kuye njoba sila siseyibukweni ezi2 amamira yi2 mhla kwehlela umzali wakho uready yini 2 mhla kwehlela wena sobe siqamba maphamanga
ngoba kuthiwa life is like a bobbin, kuthuma into okugcina. Uyabona makuthungwa ngomshini okuthunga khona leli payipa nelihamba ukotini. Laba benza umshini okuthunga benza sure ukuthi ukotini uhamba la ungaboni khona. Ngenkathi uthunga kakhulu wena ubona isigaxa sikakotini siyancipha. The more uthunga ukotini uyancipha. Ukuthi uhambisa lento iyahamba noma ukotini supheli. Ulirikule mpo. Njoba ukhuluma indaba uhleba nje ukotini uyaphela weminyaka yakho. Njoba unenhliziyo empi ukotini weminyaka yakho uyaphela. Awumtshela useceleni kwakho ukuthi engabe sekusela iminyaka emingaki. Asikede la sihleka ngoba ukhuzana usikhululile la wathi sizo celebrate sijabulela umuntu angazi inkosi yami ngingajabulani uNkulunkulu athi sonke sizohlala usube na 88 years. Kunalo umuntu engamxolela ongaxoleleki. Engaqala ngayithi ngiyaxolela. 88 years. Kunabantu asebehlalile bo. Uyazi manje ubonga uye emsebenzini wabuya. Khona abantu bakunyanya ungena lutho. Mina khuluma ngifuni na social media. Phinde ngamshutha ifridge ngathi buka sekusela utamatisi okugcina. Buka upetrol wami ukuredi. Buka ingane zami kunabantu abasebabesinyanye ngathi mabatshela iqiniso ukuthi buka ibank balance anginamali. Khona umuntu okunyanya engakwazi. Angiqede la ngoba isalukwazi umuntu omdala lo yikho ukukhulumeka kanje. Shutho nayo beluleke emndenini. Bese ningisize into yokugcina bafethu. Suye kumona. Awuzamani. Kunomuntu olele sibhedlela ukhona ama drip la. Odokotela no x-ray ababoni lutho. Ebathi singamhlebela sithi ye kumona. Angavuka yilula athi yazi kwathi dwi. Hawa ke shayela umona isakha. Awuhamba umona. Siwa kunendoda kamkhisi ukhabazela umafofo. Yayingenamona go. Yayizijuluka ikhala. Amadoda u3. Yamanje kuvuka umona. Awubona ngamadoda u3 chayi waqala kanti one day uNkulunkulu uzomhambela ukhabazela. Ngoba uNkulunkulu uyakhambela noma ubheda. Wathi nginguJehova khabazela la namhlanje ngizokubusisa. Wathi uNkulunkulu yabala. Yes Nkosi. Wathi lento ngizokwenzela yo ngizoyenzela uma nomakhelwane iphindwe kabi li wajuluka ikhala wathi khabazela mawufuna ibhano ngizokunika umakhelwane wakhe amabhano yamangaki mawungathi manje ufuna imiliyoni makhelwane ngizomnika ukuthi wathi wakhetha ngomhlwane wathi wanesakala hayi sengikhumbulile uNkulunkulu utheni into ozoyenza kumina uzoyenza kumakhelwane iphindwe kangaki wathi uNkulunkulu ngicela umakhelwane wami umkopoloto ihleli lodwa wayazi mangabe wathi Nkosi ngicela umkopolota ngicela nje ngikopolo wathi uNkulunkulu ngikopolota ihleli lodwa ngoba wayazi mekopolota ihleli lodwa umakhelwane uzokhishwa mangaki ke sishela izandla nje sisedwabeni hawo phela funda kwamakhelwane ukubuka into enhle kwiminithi lokugcina funda ukubona into enhle sengizothandaza ubona into enhle kubantu bese ushaya sengathi abanye abantu kangcono kunawe makunabantu banyanyayo yeka ukufuna abantu abazokunyanyisa bakulekelele. Sinabantu abaningi sibanyanyana bakaze basenze lutho. Natshelwa yithini ukuthi bayabheda sikaze sibabone bebheda. Bese umgadela lokho okugcina nje. Umusathane sezoqeda iarea. Eseza yena ngqo. Akabe sagqoka ingubo kaSathane. Kodwa ugqoka leli jazi lakhe ekuthiwa useyislandara. Islanda yini islanda? Islanda umuntu okhuluma iqiniso ngomunye umuntu kodwa with an intention, the motive to destroy. Ngithi nibabheka abantu emndenini abakhuluma kambi ngamalungu omndeni ethu ukhuluma
ukhuluma iqiniso kanti ufuna ukumdestroya lo muntu. When the devil esewuqeda umhlaba kunamaqiniso awaphutshuza hayi ngoba ephutshuza iqiniso with an intention to destroy. Asiphathe kahle ihlobo zethu 2025 masingena kunabantu ekuzofuneka ubaxolele ngisho ungavumi. Khona kuzofuneka ubablock kwi cellphone. Abanye ba delete ngoba kunabantu ongasoze wabusiswa mabesa senhlizweni yakho. Sibonge kumuntu omdala amelala kanje esiqoqe kangaka sahlangana kanje. Nathi uNkulunkulu angagcina abayeni benu amakhosikazeni ingane zenu agcina ihlobo zethu zonke umndeni wakakhuba akanihlanganisa uNkulunkulu nibe munye nonke uNkulunkulu akanibusise. Amen. Cele for this.